As from now, I will promise everyone to build their own house, road and electricity. Order. Mr. Honorable, please take your seat. Mr. Honorable, please take your seat. Mr. Honorable, please take your seat. Icela isihlalo eParliamente. Deuteronomy 23 verse 23. Osekuphuma emlonyeni wakho uyakugcina ukwenze noma kuyisipopho sentando njengokufunga kwakho kuJehova. Icela isihlalo eParliamente ngizokhulumela abampofu noma abasweleyo. Ngicela ningivulele izindlebe nivule nezihawu sobubele bukaThixo. Ngoba sonke sidalwe uThixo ukuba simfuze uJehova onguThixo wethu sonke ngemisebenzi emihle. Ngicela ke sibheke izimpilo zalaba bantu abadingayo sebesivotele ngethemba lokuthi sizoshintsha izimpilo zabo nokuthi nabo bathole ukuxosha ikati eziko. Izaga 15 verse 9. Indlela yomubi isinengiso kuJehova, kepha uyamthanda olanda ukulunga. Uma sikhankasela amavoti, siyaphatha ijumbana zokudla, sibanxenxa ukuthi basivotele. Bavote ngempela, emva kokuvota sithi badlani, baphila ngani laba bantu. Ngicela isihlalo eParliamente ngizokhulumela abampofu. Mr. Honorable, please take your seat. Matthew 23 verse 24. Baholi abayizimpumputhe abahluza insensane begwinya ikameli. Ngibona wonke amathuba avelayo omsebenzi afuna umatric kuphela. Mina engingafundile ngingubani kulomhlaba nevoti lami lingisiza ngani ngingenaye umatriculetsheni ngoba uma besafuna amavoti akufunwa matric. Munye abafundile nabangafundile siyavota sonke kodwa uma sekuqashwa kufunwa umatric kuphela. Nithini esizweni sakithi ongena matric kumsiza ngani ukuvota kwakhe? Uma ngingathi akuvote abanomatric kuphela kuzothiwa nginonya. Asakhe izizwe ngeqiniso. Matthew 23 verse 28. Njalo nina ngaphandle libonakala kubantu nilungile kodwa ngaphakathi nigcwele ukuzenzisa nobubi. Ngicela isihlalo eParliamente ngizokhulumela intsha yakithi. Izaga 20 verse 21. Iwayini liyisideleli, ukuphuza okunamandla kuveza umsindo, odukiswa yilo akahlakaniphile. Ngibona intsha yakithi izinikele ebumnandini nasotshwaleni nakuma-drugs. Bathi bayazijabulisa bebulala ikusasa labo nekusasa lesizwe sakithi. Ethaveni uthola izintombi zakithi zidansa zingagqokile phambi kwamadoda ngenxa yobumnandi botshwala emathaveni. Nithini bobaba, nithini bomama, sithombe sini lezi ezinganeni zethu ezisakhulayo? Kuhle buni esikhuthazayo kulokhu? Khulumani zingane zenu lezi, kusasa yeyakho ingane ezobe yenza lento. Ngibona intsha yakithi iphuma ema-university iyoba ma-street kids ngenxa yokungatholi umsebenzi. Isilala emigwaqweni, idla emigonyeni, ibhema iglu, inyanyube, ibaleka emakhaya iyohlala ezigangeni. Kuhle kwezinhlanya yona ingahlanyi, liyafa izwe lakithi sibhekile. Nithini? Mina ngithi abaqoqwe baboshwe bonke laba bantu abahlala ezitaladini nonyawube babizelwe odokotela babasize. Izaga 12 verse 22. Izindebe ezikhohlisayo ziyisinengiso kuJehova, kepha abenza iqiniso bayintokozo yakhe. Ngicela isihlalo eParliamente ngizokhulumela abasebenzi basemaplazini. Basebenza kanzima laba bantu, ekupheleni kwenyanga bahole u-800. Ngapha siyacula sithi 25 years of democracy. Kunabantu abasadonsa kanzima. Baphi abamele abasebenzi eParliamente? Sithi
ukuthi abahole malini abasebenza ezitolo zokudla Shoprite, Cambridge, KFC. Khulumani isizwe sakithi, ikusasa lesizwe sakithi. Laba bantu bayavota, asisebenze sishintshe izimpilo zabantu. Ngeqiniso bayanithemba abantu votelayo, ningabajabhisi. Ngicela isihlalo ePhalamende, ngizokhulumela ama-security eMzansi. Ngibona izigidi nezinkulungwane zabasebenzi zingamelwe muntu ePhalamende. Bayadonselwa i-UIF, Provident Fund, i-tax, kodwa imali yabo ayikhuphuki. Ziphi inyunyana ezimela abasebenzi? Zithini uma kunje? Khulumani sethembeni nina, nohulumeni omnyama naye uyasicindezela. Iphi insosimenti eqale uMr Helman Mashaba? Siyabonga kumshado we-DA ne-EFF, bangena abasebenzi kumasipala. Siyasizwe amaqembu akithi mayekhankasa ethi ama-security officers kumele ahole 7,500. Kwedlula ukuvota bathule du. Ayisakhuphuki imali yama-security, bathule du. Ngicela isihlalo ePhalamende ngizokhulumela abampofu. Kanjani?